Sanibona babukeli. Siyaphila thina, siyathemba nani niyaphila. Ngizoveza la amacala sengicabanga ukuthi eSouth Africa asihambe kakhulu and noma ngiyona eSouth Africa kuphela. Ezweni nje sikhona sethanda ukuba phezulu kakhulu amacala. Njenge icala nje leli ngikhuluma ngawo elawa okurape ayokunukumeza abantu besifazane. Umuntu wesifazane ungamhlukumezi. Ungamdlengula abantu besifazane baningi la ngaphandle. Kunabantu inhlanhla manje sekunabantu ukuthola ukuthi bayadayisa emgwaqweni. Lokho sokusenzela kube lula ngoba ngisho ungakwazi ukukhuluma ukuthi ena I know ngiyashela kube nzima. Loyana ukhuluma lutho ukhipha imali yakho nje wenze lento oyenza naye usuku uyihambela. So kunokuthi ucindezeleke empilweni ngithi kungcono lokho uhamba uyothenga kulabo sisa abasidayisela emgwaqweni. Kunosisi abayiphuzelayo nje nkosama abayifunela ubathengele into yokuphuza. Uhlale naye uhambe uyolala naye endaweni yokuphuza ema-travel ufeze inhloso zakho kodwa hayi zenkani. So ngoba ekugcineni ukurape akukho right ngani uyaboshwa. Awugcini ngokuboshwa kuphela. Mawusavave kwi-case ye-rape ungaphakathi ejele woba uNkulunkulu ubonga amadlozi akini ukuthi usuku nenhlanhla ngoba ejele abamfuni umuntu orapile. Or else before ngizokuveza ukuthi kungamani wenze njani ukuze ube ngcono angeke ngize ngigunyaze lokho ngoba into ebhedayo. Ingakho uzogcina usuyithola usujoyina inombolo ungazi ukuthi inombolo uyijoyine kanjani uyijoyiniswa yilento oyenzile ukuthi urapile. Ejele-ke babukele umuntu orapile akakutholi ukuphumula especially mengayijoyinanga umthetho. Akakutholi ukuphumula futhi lo muntu mayiqhamuka erapile definitely sure mayithatha umthetho uzothatha umthetho wase-28 ngeke uthathe wase-26 ngoba e-26 abarape. E-26 bayaroba kuphela badila nemali kuphela nje ephathelene nemali. So kuke kuthiwa ama-28 ayarape. Angisho ukuthi ngisho njalo into nami engigunyazwa ukuthi iyona ama-28 ngaze ningivimbe endleleni ningiphambanisa intamo. So into nami engatshenwa yona ukuthi uma kuthiwa urapile ejele uma kuthiwa ufuna ukusizakala kule nto mina ngihlezi ngiyibona ejele benza kubantu abarapile kuze ingenzeki ukuthi uthathe inombolo. Kuthiwa-ke umuntu orapile vele mayithatha inombolo uthatha inombolo yase-28 ngoba ngapha abalalani bodwa. So-ke ngizama ukusho lokho. Umuntu ejele uhlukunyezeka kanjani-ke ejele? Umuntu ejele yini ecasula iy'boshwa? Angithi mina nginengane. Let's say nje umuntu wesifazane kahle empeleni udalela ukuthi thina amadoda kube yithi esimvikelayo ngoba khona amandla ahamba bephele adingakala ukuthi thina siwasebenzise for ukuvikela bona. So wena if wena ungasabavikeli bona wena usunalokho uyabacindezela. Thina siboshiwe la siyafisa ukubavikela labantu ngaphandle. Wena ungaphandle ujabule ulala ekhakini ulala udlile udla yonke lento ekhakini oyithandayo. Akekho umuntu la okutshena ukuthi udla ngalesi sikhathi awudla ngalesi sikhathi. So uyabona ukuthi uyaganga ufuna ukuzohlala nathi. Thina bese sithi siyozama impilo siyotshontsha. Sitshontshela ukuthi siyiphilise bese siyaboshwa. Wena uzoboshelwa nje into engenasidingo ukuthi nje ngoba nakho uhlule ukuyilawula nokuthi ukwazi ukuba umele ubudoda bakho wena uyadlengula. So mawufika-ke la ngaphakathi akuzukuba kuhle. Akuzi nje ukuba kuhle. Uhlukumeza usisi wami wena ngaphandle. Uyamlala ngenkani uhlukumeza ingane yami ngaphandle uhlukumeza uma wami ngaphandle. Labo bantu labo engibizela bona abantu ekhaya bavikelwa yimina ezindoda. So ngoba angifinyeleli ukubavikela bangaphandle wena ubabona belahlwe esiqhingini endaweni yokuthi manje nawo ufana ukuthi ulahla inyama emabhubesini akade alamba. So wena ubona uphathi komhlane nembeleke ukuthi ulala lo muntu wesifazane ngoba wazi kahle ukuthi thina ngeke simvikele. So ufikileke manje kuthina. Athi sikukhombisa ukuthi yini leyo kade uyenza i-right yini. Uyahlushwa umuntu ejele. Ngizonixoxela indabanyana encane eyomunye umfowethu ngathi mangithola ukuthi ngiboshiwe si-athenda naye icala noma ngangingamazi but ungangasendaweni yangakithi khona esikhawini. Kungukuthi-ke ngoba khona uGobandlova iBexit lo wayengwase-Bexit. Le ndoda indoda ethanda uphuzo kakhulu. Iyaphuza angiyazi ningizwe kahle. Ngayazi ngoba besi-attend i-court. Yabona manje attend niyaxoxa phela indoda uboshelweni indaba. So engixoxeleke lo mfo ukuthi wenzani. And uma ekhuluma uthi naye akazi kwenzakala namanje and ngangimbona lo muntu lo la nto wayenza angani noma ngizothi ngempela wayengayazi kodwa ngendlela uma ekhuluma ngangimbona no akayazi for real le nto leya ukuthi wayiqala kanjani wayibona ngoba eseyenzile. Asazi-ke mhlawumbe izinto semhlabeni I don't know but angifuni ukuya lapho la muntu wayiganga wafayile eboshwe vele.
Okay, lo muntu loya uthi wenza kanje, uhlala nentombi yakhe emqashweni, banengane la. So banengane, I think inonyaka nezinyanga. So ingane kodwa ekwazi ukubona into eniyenzayo ephakeme ukuthi manje ngenza ucathi phambi kwayo ngafana ukuthi iyabona kwenziwani. So lento ingagcina mhlawumbe ixoxo noma i-attack ngoba ingane sezenza njalo. So lo wesifazane lo uyabuya lo uphuzile ubuya phansi kwamabili uzotshena lo owesifazane ukuthi ufuna inkonzo yasekamereni. So lo wesifazane uyayinqaba inkonzo, akayinqabi ngokuthi akafuna ukumnikeza, unqabisa ukuthi ngoba kunengane and bahlala ku-one room. So ngicabanga ukuthi phambilini bikhona indlela ebenza ngayo ukuthi ingane ingaboni ukuthi benzani. But lo ngoba udakiwe uthi-ke manje wena ngoba ungicisha lento le engiyifunayo ngenxa yale ngane le. Shuthi umuntu oyinkinga la yile ngane le. Athi ngivele ngiyenze kuyona-ke lento ngoba wena ukhohlisa mina. Evele eyakhe le ngane naye lo muntu wesifazane igazi lakhe. Akuthi uyabona ukuthi one ube nobudobo ngane nohambile wabashiya bodwa labantu ebusuku abavikele lo muntu. Shuthi ubabeke ehlane kahle kahle. Uyabuya kunokuthi ebuye ezoyisolo ubudoda bakho ukuthi akabumelanga ube yigwala eshiya umndeni wakhe kanje let's say kuba wahamba futhi umndeni wakho ufile wonke. Engineshoyo ukuthi lapho kwakufanele ebone ngenye indlela. But yena uyabuya uzohlukumeza ingane entombazane yakhe akayizala encane engicabanga ukuthi ngisho ukhisa uma kuthiwa kuyaqatshula yazothi yini nalento le. So yena wafika wayirape ke le ngane wayirape wathi mayise iqedile le ngane ukuyirape uma wayo uyakhala uthi akayeke ingane lo busy wenza lento akenze ingane. Wasuka lapho wangena wathi ke sengise kuwe sengiqedile ngale ngane yakho sanqapha wangena enganeni kumama wengane manje wamlala naye ngenkani nomlala wafeza inhlo zakhe waqeda. Uthe mase eqedile akayikho into wayenza wavele wasuka lapho walala. Kwaba khona umsamari olungileyo umakhelwane owafona ukuthi lapha engathi kuzwebe kuyaliwa. Akafonelele ukuthi kuyarisha ngathi kuyaliwa. Lo wesilisa shothi abusive indlela engangibuka ngayo. Wavule wafona wathi hayi ukhona lapho umuntu endlini. Mayefika amaphoyisa umuntu wesifazane uyakhala ngaphakathi evula umnyango namaphoyisa angena. Indoda imoshile igazi ligcwele lapha kompethe ingane uyilimazile. Bamthatha semthambo bamthola ulele udakiwe bamthatha bahamba naye bambopha. So le ndoda le ngiyibona lana ke manje i-attend icala angazi nebheli yayigcina ithole kanjalo ndoda kodwa ngathi la yahamba bona abantu abanjengenyanga. So iyayithola ke ibheli yaba ngaphandle ya-attend icala. So mayisingixoxela ke lesi story engasho ngathi uyabona ndoda le izoboshwa futhi I wish ukuthi iboshwe ngempela ngangenandaba ngangamzweli ngisho ukumzwela because nami ngazwa ngifikele ukucasuka ukuthi ha ungenza ihluku esingaki ihluphe kwesinye ihluku. So ke lo mfolo le nto leya ngoba eyenzile angithi uyabona ihluku kangakanani. So mina ukuthi kube mhlawumbe usisi wami lo akamenza lento mhlawumbe bengikhona ezumalume le yangane ngabe ngimvikelile. So mina ngikuphi ngisejele angikwazi ukuvela fanele ukuthi ngiyakwazi udlengula umuntu engimaziyo udlengula umuntu engamazi I don't care. Okusalayo uhlukumeza umuntu wesifazane nami ekhaya bakhona abantu besifazane ngiyamazi lo muntu noma ngimazi we don't care ngaphakathi ejele urapile. Kufanele sikucindezele nathi sikukhombise ukuthi lento yenzeni inephutha ngoba phela izibosho ungayibona zikhona nje uza kuthiwa yena ngosathane zonke zona sathane zonke izibosho ziyamnyanya umuntu orapile izwa ngami. Mhlawumbe zingacishe ixoxe nawe kangcono uma kade utshontsha imali unesizathu ukuthi utshotshele ukuthi ufuna ukulala udlile ufuna ukushintsha impilo mhlawumbe yomndeni wakho and bayabazisa ukubona umuntu oke uvisitha ukumbona umuntu obosha uma ebosha ingane nayo into yokuqala kafisa uma ingane sekuyikhulisa sirathi ngangena izombona uyayifisa izombona ukujabulela kabi lokho umuntu oboshiwe nomama ngabe umama ukhona noma intombi uyajabula bezombona. So uyabona ukuthi nibaleka kangakanani kulabantu even though beboshiwe. Angisho babukela ukuthi abantu ababoshiwe ba right lezinto abazenzayo yabo kuyicala benza amacala bahlukumeza abantu ngoba besemajele. So yilokho engingakusho njengamanje siyabonga.